uMahlangu, yezwa? Uma ngubani okhohlakele mina ngimazi umuntu onje akekho umuntu ongenza lento kumakhelwane wami. Vula le gate! Vula le gate! Ela! Ye, ye, nomfroyika. Mina nobhuti wami siyayifikela. Uma kuthi futhi awusidingi la endaweni ayikho inkinga. Uyothe buye ubhuti wami ngimthathe ngimbuyisele emakhaya enquthu sihambe. Ulitholile iflat mfana wami. Linjani iflat? Hey wena mfana. Likahle baba, umuntu uhlala nje mama phezulu. Uyena phela lo. Ubani? Lo wathatha ifoni yami mana samhlanje. Wonke speaker. Mina ngimhlabuka. Cela bonisa. Uthela itroli yami. Bonisa bonisa. Hlukana namadoda abantu. Ungabi isizathu sokuthi emajele ngenxa yakho. Ngifuna ifoni yami nezikhwama zami manje. Kwamele uyithenge moya ifoni. Imhlola ke le. Ungafunga ukuthi ukhona uganana lokho wabona. Faka isandla lapho nje ngoba phela awazi ukuthi lophinde kuye leli thuba. Ulobe suthi lo akaze apheke kanje nekhaya. Nami lokhu ngazalwa ngikaze ngidle inyama engaka sibuya kwala. Sabelo kahle. Sabelo. Ukahle. Kahle masisi. Indaba. Athi ngiyayibuza nje ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi khohlwe yonke into eyenzakalile ngonyaka odlule emva komcimbi wokujikijela. Ngize ngikhohlwa nokuthi abazali bethu abasekho emhlabeni. Sabelo. Nami kube ngigqoke ijazi njenganawe la kuyabanda. Thina ngo tough guy. Angithi Ah, suka wena. Ngikhulumela isiNgisi la. Hayi kuyabanda kuyabanda kuyabanda. Ake ntwana yami kuseve ngelunch. Awu kwinyaka loko achako spikicho. Hayi bo. Hayi bo mzali, umina lo. Hey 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 lalela lalela lo mzali yazi bengiqala ngawo mina phela ukudla i-atchar. Angiyazi yonke le nto mina. Unamanga wena. Serious? Ngiyakutshela. Hayi at least manje ngikufakele nechangana. Hayi ngiyabonga ngiyabonga. Hayi lalela mngani wami ye speaker hey ngithanda ukubonga la. Ngiyabonga kakhulu konke nje ongenzele kona. Kodwa uyazi phela besingekho isidingo ukuthi uzungisiza. Angawa. Ngawa. Awuthakho mina mfethu ngicela nje just ungangibhayizi esipanini. Akhula khula khula Ane? khula. Akhula khula. Bhayizi. Hey kunye ngikuthembisa kona. Yabona nje ngahola. Ngizokunika yonke imali yakho speaker. Ngizokhokhela ngisho nje isente elimnyama. Ngizokunika nje imali. yakho. Sirepa le mali mfethu. Ngicela nje ezenzani. Charge phone. Mamela Shwele, ngithathele ifoni yakho, shwele, mama shwele. ngithathele ifoni. Speaker yazi ngizoshona mina. Unkosikazi uma ngangithola uzongibulala ingwele. Bese uyabona ke bese kuphela kwamsebenzi lo. Hawu, yini usuyangixosha? Kahle hamba bafana. Hayi, Hamba ntana yami. Hayi izobonana. Ubonana ngithi. Owenze lento yakho ngifundisa yona ithini? Hayi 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 speaker izandla ezibuhlungu kangaka. Hayi ngeke madoda. Ntana yami. Lensimbi eniyibambayo nina. Ube great. Hayi kambe shasha speaker. Oli. Hayi wiki wiki. All right boy. Masisi umuntu ufike kunini kuthina abe njena. Sabelo nawe kahle uvale lento. Hawu musi lokhu uhlehlisa wele kahle ivale hawu. Manje wonke umuntu osemzini yaduma. Umbonile ngikulesi simo. Ngazama ukukufihla. Bengihlezi ngiziqiniseka ukuthi ngiyazama ukukufihla ekhaya. Abantwana bami bangibona nginje. Thembisile bangibone nabantwana bami nginje. UJunior kuphela wakubona. Wakubona lesikhathi ucasulwa ukuthi ngakhipha itshe lasethuneni lababa. Kodwa uXolo washeshe wambalekisa aze ebone Thembisile, ukuthi ngiyakucela mntama. Elikagxoli igama ngifuna ukulizwa. Yena noma ngubani nje ba abantu kumele babhadle ijele ngona phakathi. Uxolile wena. Kahle kahle kusophinda ushintshe wena. Inhliziyo embi into wazala nawo vele wena. Uyangishontshela Xoli, ngingekho esimeni esikahle sempilo, ngingaphilile kahle wena ucabanga ukungishontshela. Into yokuqala efe engqondweni yakho leyo. Angikuntshontshelanga Sabelo. Uthuvi lo ngitshela wona, nawe uyangidakela, uyangidakela ngikutshela. La Xoli ngizobuya lapho yezwa. Menge ngabuya. Mfana ngiyamthatha kuwena yezwa. Ungaze umfundise lenhliziyo yakho ubuthakathi onayo. Ngeke uphinde futhi umbone ngiyakutshela ke. Sabelo, Sabelo awukahle into oyenzayo. Nawe uyanginyela, uyanginyela, uyanginyela ngikutshele. Bengithi usungcono nje. Yini ndaba? Wenza njani la? Cha, ucasulo uma wengane yakhe uMaxoli. Mshana. Ungamvumeli lo asavola ukuthi ekuxova umoya. Ungadidiseki. Siyahamba, siya hotela. Ya malume. Uzizwa njani namhlanje? Hayi, ngikahle. Kunesimo bokuso kule viki elidlulile. Hayi, uNkulunkulu uyasebenza impela. Nabaphansi. Well, ama-brain scan wakho abuyile, akubonakali kunomonakalo emzimbeni wakho. Lokho kungitshela ukuthi asibhekananga nenkinga yomzimba. Ube nento esiyibiza nge-psychotic episode. Manje isiphelile le nto. Akukapheli. Kusazobuya futhi. Ingakho kumele sikusize, udinga ukuqala i-therapy. Hayi. Ngikholelwa kulezo zinto mina. Ya, abantu abaningi abayikholelwa i-therapy, especially amadoda. Asiyifuni kodwa kuyingozi ukungayenzi i-therapy. Kakhulukazi kuningi nje kuwe okuvalele ngaphakathi lapha. Uma singayenzi kuzophuma futhi bese kuba ingozi. Abanye bayayibulala, abanye baba nolaka, bagcine baba yingozi emphakathini. Kunemininingwano la. Ungasizakala. Futhi into enhle akukhokhelwa. Ngicela ukuthi uyicabange lento. Sisiqedile. Bonga mina nambe kahle. Hayi, kulungile dokotela. Magumede, ngiyaxolisa kakhulu sithando sami. Yazi ngakhohlwa uyi-charger yami lapha ekhaya. Eyi manje ngile ngizama ukuyithola. Ayitholakali. Eyi ngasizuza kwethu-ke la wasengiboleka hayi nga-charger-ke. Ngiyaxolisa kakhulu ngiyazi ukuthi ukhathazekile. Hawu, kade ngikhuluma nobaba uSibisi wathi ucingo lwakho lulahlekile. Oh ya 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 beyilahlekile yona. Eyi yaqatha-ke etekisini wase udrayiva wangitholisela waba nomusa. Sithando sami unjani yena uSabelo? Hayi. uSabelo usengcono, nengqondo yakhe isibuyile, usengcono nje. Hawu, hey kuhleke lo kayi. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Wena le ndawo ethoyile injani? Lo hlala kuyona? Hayi. Lihle lona. Ukuthi nje lincane kodwa hayi kulungile, kulungile. Oh, hayi, ngcono. Emsebenzini khona kuhamba kanjani? Hayi, hayi emsebenzini kuyancengeka kangcono. Hey induna yami, induna yami avinomusa induna, avinomusa induna yami. Kungcono umusha kanjalo. Yazi uma uthola isikhathi kuzomele uzobona uSabelo la ekhaya. Nami ngizosale sengihamba nawe ngiyasiya la ohlala khona. Phela mina sengikukhumbula. Isithando sami ngathi ungithole kabi umuntu usebenza i-overtime ke namhlanje. Into esingayenza ke mhlawumbe ungazama ukufika wena kusasa le emsebenzini mase sichitha isikhathi ndawonye ke la khona nje le emsebenzini. Awu shukela ngeke ngize emsebenzini akufani phela uchitha isikhathi emsebenzini uchitha isikhathi la uhlala khona. Noma ayikho inkinga ungangithumelela ikheli lakho mina ngizoza la uhlala khona anginankinga. Sithando sami kancane nje sithando sami umuntu usaphuthuma lapha emsebenzini nayi induna ingibiza. Ngiyeza nduna. Yangibiza induna sithando sami. Sobe sikhuluma. Oh. Hawu. Hawu, nongisesilindile. Ah, uyesho madoda. Mshana. Hambe kanjani njana suthini dokotela? Hayi, unginike leli phepha leli. Wathi kumele ngithole udokotela engizokhuluma naye i-counseling. Alitshele lelo phepha ngibona. Mshana i-counseling. Yeah. Uyinsizwa ephelele yomZulu. Hayi bo, mshana lento le yabantu abagula ngengqondo. Abagula ngengqondo okwangempela. Hayi wena mshana. Hawu. Yini lokhu manje? Webafo. Ungakumshayisa ngomoya kodwa. Oh, ake. Ngathi nginyathelela kubuhlungu khona. Akusenani ke. Mshana kodwa ngisizeke. Uma ngabe lento izokusiza ukuthi uyeke ukugijima igoli lonke leli. Ngathi uyinkukhu eyanqunywa ikhanda. Hayi ke, maqhubuka uyenze mshana. Akunankinga. Webhuti. Mina nawe ake sihambe sobambe inyama yenhloko. Nazo-ke. Ngcono-ke lokho. Nazo. Usuready ke? Hayi, mina nginendaba nagrosa nje leyo umuntu athi athola abantu abazomotawota nje yini labo massage. Hayi ke sokwenza kokubili kakhulu. Hayibo. Sawubona bani wena? Yini lena? Go thuseditše bana mosadi. Kubani? Bana ba gago le monna gago. A ke re o tšere tata go bona. Wenza Francine, thatha ingane zakho bani. Hey wena Francine, Hayibo. Uthini? Mselame ngilodwa ngeke yakhe. Yini le? Hawe ma. Hayibo. Hayibo. Ha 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 ha. Ngijwayela kabi lana. Wazi mkhulu, wazi. Wazi. Phineas. Yey. Phineas. Wazi. Phineas. Ifoni yakhe i-off. Uzolimala. Makosi yami. Hayibo. Akhe asike mina endlini esambeni. Hayibo. Ah, kodwa Nkosi yami. Iy'kolo zona zivaliwe angali. Kodwa phela nokufunda kumele ukwenze. Hayi kodwa mama Jay. Phela ngiphase kahle kabi kule term mina. Fanele ngabe ngibuka ama-show ami manje. Hayi lento engiyenza lana. Kwenzenjani? Akusiyena yini lo mfazi wepeto osangene? Usemane wanaqaza ngey'ngane lana. Ifoni yakhe i-off noPhineas u-off. Nobesuthu, uyayibona into bengukukhuzela yona mntanami ungamameli. Uyayibona? Buka manje ukoseni. Ikoseni? Ukoseni usekhathele lo mfazi wabantu udiniwe uwe. Majele. Fonela abangani bakho besonto bazolanda lezingane. Ngaphambi koba ungifonela massage yakhe khona manje. Ngenzeni? Uzobafonela. Bowuthunywe yibo. Bowuthunywe yibo. Uzofonela. Bowuthunywe yibo yini Ngizobafonela manje. ubhidliza imizi yabantu. Yekela ukufona, ngizofonela uFrancina kungcono. Okay, in the meantime, ngisahamba. Ngisambe. Eh, uhamba uyaphi? Uyaphi? Sijahile, khona sijahile. Manje washiya nobani labantwana? Angithi kade uyifuna le position kaFrancine. Ubona ngathi wena uzomazara ngcono ungayenzi. Nasi ingane uhlulwa yini ku-step mother ke? Ungayenzoba. Ungayenzoba. Ungayenzobani wena? Ukuhluphekisa ingane zabantu kanjani? Sis. Mara nina abantu balo muzi niyangikara nina. Nikhe niphumule mara na or senophumule emathuneni. Shut up, una bloody Wena natural. Besuthu. Suvula i-crashini. Oba lapha. Eh. Ngiyabona unompopoloza lo sekabuyile ne. Nompopoloza inyoko wena. Yeah. Lalela la. Dokotela uthe umfana uyaphila. Thatha ke lo bhobhobho wakho loyo. Ufonele le mgodo yakho ye-CPF ubatshele nabo. Nani ningihelebheke le. Abantwana apha ngingababoni ethaveni. Nangingababona nge-straight emapholiseni. Esiqhu cha qhi ngizoyivala ithaveni. Ngizoyivala le thaveni. Go on wena. Go on wena. Nina ngiseza abantwana. Ngizoyivala ithaveni. Go on. Ngiyayivala. Phambi kwabantwana. Bakubuka abantwana, buka abantwana bahawula kanjani. Buka abantwana bahawula kanjani. Usizo bandla. Usizo usicela kubani usizo? Sijahile ngothemba siyahamba. Ukube bawuvale phambili kuba sangeke kube nje. Hayi Majele kahle. Ngathi hayi Majele. Ungalingi uthi kahle. Hayi mara, hayi lebala balago. Ha? Ha ba too much shem. Akere wa bona wa ke tloga mosadi. Hawu. Omhle. Hawu. O tshwana le wena. Hawu. Kuze phela ikhanda mase liphethaphethane yabo uzongibhara. O ska ba leka wa simolla. O se ke wa leka. Ha. Not the last no, no le busy nje le cousin ya hao. Kahle ke mama. Hawu, bengimthusa lo muntu. Bengimthusa. Nomthusa. Bengimthusa. Hawu. Bengimthusa lo muntu. Hawu, wenzani kanti? Usipho banana utho. Manje ufuna? Banana. Ngizokunika banana. Ufuna lo? Hayi. Wena usile wena. Hello? Hayibo. Usho ukuthini manje ukuthi uFinyas akasekho? Akasekho kanjani? Ma kodwa Nkosi yami ngizoqala phi igoli lingaka? Ngicinga umuntu ngizoqala phi igoli lingaka? Awudlala ngami. Okay. Okay, okulungile. Kulungile. Sharp. Let me guess, ke drama gape. Yeah. Yabo lo mshimane lo. Athi sure. Ngizomnquma ikhanda. Mfethu ngidlulise. Sorry but. Oh, ufenda akekho nje la. Kwenziwa yini ufenda athi sizomlindelana ebe ngekho? Angazi sobona ngani. Kwenze njani? Lokhu kuqalaza ifoni. Indaba ukhona umuntu olindisa kufonele. Ushukelo bethi uzomthumelela ikheli lakhe kodwa akathumeli manje. Ah, lelisa uma phela mhlawumbe ngisamatasa ngizokudumelela lana. Hey, uthi ngimthinta umzala mina yabona nje indaba ukuthi lokho emile la. Ifoni yakhe isa off. Mina ngenze ngalezi ngane mina. Mana. Angusifebe ifoni. Wesifuba. Limpopo. Ini. Okay, okay. Ngiyabonga mfana. Sharp. Hey, sis, angisazi-ke manje. Bacabanga ukuthi uhambile aye Limpopo. Hayi Sandla manje uthi unamanga. Manje mina futhi ngikhulise lezi ngane mina manje. Hayi bo. Sobona phela usenza kanjani sisi. Bo. Angithi angazi noma uyakhumbula yini kodwa la siyakhuluma sinawe sikhuluma indaba yengoma wathi nayi ingoma ngikaze ngiyibone ibe khona egoli ayikho ingoma egoli nayi ingoma ifike nabafethu fike nabo-ke abafethu bazokuzwisa bangathi ngadala mana ngiyabazi ngiyabazi-ke mina emadoda yekani ukukhuluma kakhulu hlala phezu kwengoma webhuti hlala phezu kwengoma. Oh. Hey, Nduna. Eh. Hey, manje le. Hayi wamukelekile mfowethu, wamukelekile. Oh. Nikhona mfene. Hayi hayi, umhlobiso nje lo wale. Yini uyayithanda? Hayi Nduna. Eh. Hayi. Oh, hey, umama la endlini. Hey mama. Wase usufihla ngapha. No, my king. Eh. Yaphila. Hayi, shuweka. Eh. Oh. It's okay now. Ya, uye lo. Ushukela. Shukela. Ngizwa ukuthi kanjalo wena. Shukela. Like ke lebitso la nnete leo. Igama lakho wena. Oh hayi hayi cha. Hayi hayi isihlalisi ushukela isihlalisi. Igama lami la ngempela ucela impunzini. Sorry, literally. Oh, ucela impunzini uqonda ukuthi ucela inyamazane ukugibela kuyona. Kodwa phela akekho umuntu ongacela inyamazane ukugibela kwinyamazane ke. Isisho nje phela ubaba wami umzingile. Manje wasengiqamba ukuthi ngicela impunzini ngoba futhi nginejubane. Ngisazindeka phela. Ngiyalrata, yeah. Hayi, nansi uyalrata. Hayi wethu, wamukelekile njengoba ngishilo nje ngane yakwethu. Khulula nje ucala ubhavu bese ekhaya. Hayi. Yeah, no, emang pele re nkile o thola something sa gona mo. Yeah, okay. Yeah. Batlang cold drink or what? Uthi ababili, futhi thina sobabili methe ababili. Kodwa into yakulwa ephuza. Oh, ngiziphe kuthi. Hey, hayi. Ngikuhle baba. Hayi ngiyabonga mfowethu, ngizama nje njengendoda. Kunje njalo-ke wena sithandwa sami. Niyayithanda le ndaba eyibuka yongaqedi lokhu nigcobisa lokhu ucebe nigeza futhi ungazi ukuthi nenza. Buka baba. Nansi ingubo yokulala. Uzoncika khona la. Oh, yebo. Manje ntoni awusho umuntu wakho ugoduka nini kade? Hayi, akagoduki. Hlala naye la. Sohlala sonke. Uhlala la? Eh, unenkinga yini? Hayi, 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 lutho lutho ntoni. Oh, okay. Hayi, lala mfoka baba, lala mfowethu. Hayi, uphuphe kahle ngane kwethu. Uphuphe kahle. Yima, wangifuna ebhedi. Ungifuna ebhedi. Busohle. Ifika nini? Hayi na. Hayi. Uyambonakala ukhona ngithi so we can't. Angeke sizwane lana silalele nje. Ska ntshwara mo ema ema. Hayi ema. Lento ngenzayo. Ngeke.